Ngibingelele uMoya oNgcwele khona phakathi kwethu. Jesus. Angazi operate ngani wena. But ngibingelele uMoya oNgcwele njani? Ekhona phakathi. Ngiyathoba ngaphansi kogcobo, baba Msomo. Mina Ngcebo wakaZulu. Jesus. Ngisave lapha kubaba Dlamini. Submit ngaphansi kogcobo. Awushaya izandla. Submit lapha. Amen bazalwane. Oshumayela nkosikazi. Amen. Amen bazalwane. Phela nguMageba ngimele yena lapha. Awushaya izandla sekhuluma. Awu bazalwane, nangirobha ngithe washumayela nkosikazi. Ubaba uMsomo ngeke sasho ukuthi angiganiwe. Ngicathi iyaphela namhlanje. Nami ngizohamba ngivele ngiye eThekwini noma ngiye eMaritzburg, ngizohamba nabo. Akuthinta isifuba sakho. Thinte kanje. Uthi nginamandla okwenza konke naye ongiqinisayo. Let us say together, nginamandla okwenza konke ngayo njani? Ake sisho sonke ke manje kane, nginamandla ngayo njani? Angithi uyabona ukuthi asiculi kuphela. Angithi uyabona ukuthi nezwi linjani? Uzwile into adijikelwa la. Sisave lapha. Sisubmita lapha, ngisho singavela ko TV kodwa siyasho ukuthi sisubmita lapha. Cela uthi ukungishintshela kancane, udlala ama deepest strings. Ngisazoyibiza njengoma strings, deep strings. Ayisiyahamba manje. Ay my God. Mashakata. Umukhulu sima kade awuhambe nami umukhulu hey sima kade samba ndawonye umukhulu hey sima ngifuna ukuzwa ngakuzwa ukhakha liqinile kimi umukhulu hey sima sisho ngesiNgisi ke. How great thou art. How ubani omkhulu kuwe? Sima How great thou art. Hey, how great thou art. Ake ngisho nje nginikhumbuze mphefumulo wami. Oh, phelaphi khumbuza wesihlukhu salo umhlaba. Hey. Yila kalami seheli ashona. Hey. Nkosi yami. Nkosi yami. Hey. Oh. Wophefumulo wami wophele lapho wophelaphi inhlungu ayipheli besihlungu salo hayi mhlaba lo Ilanga lami seli yashona Nkosi yami nguwe owasiyo khona le mphathe ngifuna ukuyiveza encane encane bamba nje nje uzohamba nami sengizobiza unhlahla ke manje sengizobiza unhlahla. How great angazi uthini wena. How great thou art. How great thou art. Awusondele Nhlahla, ngicela nimshayele izandla sasukuma. Woza Nhlahla. Jesus. Woza, woza Nhlahla. Okay, ungakaculi Nhlahla. Ungakaculi. Okay. Sithi isingisi baba uMtsomo, all protocol observe. Cela nishaye izandla ukuthi nibahle nigqoke kahle. Niqhelisa imiqhele yasezulwini. Shaya izandla. Hey my God. Shaya futhi izandla ukuthi niqhelisa imiqhele yasezulwini. Shaya izandla. Amen masalwane. Angithi ngishilo ngathi nginamandla. Ngayo njani? Akasho ukuthi ubaba una uthe ngi uhlala kimi nami ngihlala njengalokho igatsha lingethele lingahleli ngokwalo lingethele. Amen bazalwane, hamba nani. Amen. Khululeka, siyasidedela manje Hlahla. How great thou art. Woza Hlahla. How great thou art. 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 Umukhulu Simakade Ngcwele Ngcwele Ingcwele Zalise umhlaba ngenkazimulo yakho yangela indumiso Ngcwele Ngcwele Ingcwele Zalise umhlaba ngenkazimulo yakho yangela. Yamkela Indumisa. Yamkela indumiso. Ngithi yamkela indumiso. Ngiyakucela baba wami ya yamkela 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 indumiso yethu yamkela oh bake bathi alikho igama lona elimnandi igama lakho igama lakho. Ngizolibonga babengenalutho kodwa bathi ngizolibonga ngizolibonga elakho igama. Okay. Ngiyabonga bazali. Umukhulu. The church siyaworshipha ke manje. Sima Simaga Lenga Hathe asukume bazalwane. Umukhulu Umukhulu Simakade Sima Everyone Kade Umukhulu Umukhulu Anikezele ama mic. Sima Kade How great thou great thou art. How great thou art. Umukhulu Umukhulu Phakade Sima Kade Umukhulu Simakade Umukhulu Simakade Simakade Wena wethu mkhulu Simakade Umukhulu Simakade Simakade Umukhulu Umukhulu Phakade Simakade How great thou art. Great thou art. How great thou art. Great thou art. Haleluya bazalwane sibashayela izandla kakhulu egameni likaJesu.